Athi ngiyathola ukuthi lo mama lo unomndeni kahle kahle, yabo. But i-ring ayifakile, yabo. Ngiyathola futhi ukuthi i-ring engayifakile nje umuntu wakhe usashona, yabo lona. Angazi ukuthi kunesikhathi esingakanani esashona, yabo, because angifunanga ukuthi ngilongena kuma-details, yabo lona. So sabambana nalo mama, yabo. Masibambana nalo mama kwaba ukuthi manje uyafisa ukuthi singalosibonana ema-B&B yonke lonto leyo, yabo. Masibonana ema-B&B siye emahhotela nani nani, yabo. So manje uyafisa ukuthi nangelinye ilanga ngeke ngifike nje space sakhe la ezobe free khona yonke into nayo, yabo. So kwaba ukuthi ufisa ukuthi ngifike kakhe. Manje into eyinkinga isekutheni omakhelwane bazothini because ngiyaziwe eroundini nami, yabo. Umndeni wami ukhona la eroundini. So manje kufanele kube ukuthi at least ke mina, yabo, ngibamba mhlambe noma ke ingane yakhona. Ngidise ngale ndlela, yabo. Ubamba ingane yakhona, yiphela ingane yakhona. Ngilinde. Isakhile. Yabona ke manje ke lo suyiqala. Ngilinde. Ayi, this is getting interesting. Yabo. Awuqhubeke sibuze. Mfethu, yabo. So nganginayo mina iplan ukuthi kuzokwenzeka kanjani konke lokho, yabo. So yena wayesuggesta yonke lento ukuthi nansi ingane, yabo. Iyiphi lo ngane? Ngilinde please, ngiyacela. Alright, sure mfethu, sayi-execute yonke lento ya right, yenzeka ngendlela. Umphakathi wangabona ukuthi hayi kahle kahle kwenzakalani la. So after some time washaya iplan futhi lo mama ukuthi okay, yeah, usuyathandana naye but awukwazi ukuthi ungavela usuku ungene nje emzini wendoda, yabo. So wathi hayi yazini ngizomcela ukuthi akeze azoku-introduce la, yabo, kumina, yabo. Alright, so yasebenza futhi plan yakhe, yabo, kamnandi, yabo. Like abazi nabantu abadala mabeplana futhi baplana into eqondile, yabo. Yasebenza iplan yakhe to a point of ukuthi ethu lento ngikutshela njengomjida bra wami. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye abantu bangangijaja nani nani, but mfethu ngikutshela njengomjida bra wami, yabo, ukuthi mfethu lo kahle kahle kwakuyiplan yokuthi ngikwazi ukuba noma wa. Uyesha Sakhile, yabo. Yabo manje nje mfethu, yabona. Uyangishaya manje. Sakhile, yonke lento oyishoyo ukhuluma ngawo noZipho ukuthi ubujola noma wakhe. Then kwathi uzo-introducewa kumzali kanti uzo-introduce intombi yakho kwintombi yakho. Is that what you mean? It wasn't meant to ibonakale, yabo. Bengameli ibonakale. Ngicela phansi. Bengameli ibonakale. Suka! Yabo. So mfethu yazi. noZipho. Bese ngiyamazi ke nazo lecathulo loqeda ngishaya ngazi nimkhumule ngcono ahambe ngeenyawo because ushana noma ingane eseduze kwakhe.